Ngaphambi ube ngethula inceke kaNkuluNkulu, ngifuna senze umthandazo sonke. Kwesikhuleke nje. Kwesikhuleke lisho wela kithi bathandekani. Isithi yakithi bathandekayo siyadinga ube siyithandazele. Sengathi abazalwane bengaqonda. Sikhulekela uNkulunkulu ukuthi aqhumise imithombo lapha eShowe. IShowe lakithi bathandekayo sifuna ukubona uNkulunkulu engenelela kulo. Sibona ukufuna ubona uNkulunkulu efohla eShowe, iShowe liowner uJesu. uNkulunkulu sifuna ukubona uJesu ethatha indawo eShowe. Angisho ngenxa yalemvuselelo kuphela. Sifuna ukubona uNkulunkulu esebenza, esebenzisa ngisho nezinceku zikaNkulunkulu ezinye eShowe. It's not about us alone. Asizomela la sokhanda amagama la. Sizomela umbuso wasezulwini. Sifuna ukubona uNkulunkulu engenelela emndenini, angenelele ebuholini bethu balapha eShowe, aza ayongenelela ngisho ebuholini bethu, ngisho beze ipolitiki emakhosini, ezinduneni, amakhansela, uNkulunkulu angenelele. IShowe liyawudinga umthandazo. Fanele sidilize zonke inqaba uSathana ayikhandile against iShowe. Nginitshelile bathandekayo, ngathi idolobha nedolobha, icity necity, uSathana uassign umoya ozomelana nayo. Ayikho indawo engenawo umoya omelene nawo. Uassign prince of darkness, athi wena uzogada nje, ulwa nempumelelo eShowe, ulwa nabazalwane eShowe, abantu abangakholwa, akube emahlikihliki, bangasebenzi, baphuza abantu kungazathi bayafa, badla ama drugs, kube njeya, adala imess. Kodwa ngegama lika Jesu namhlanje sizothandaza, sizothandaza egameni kaJesu. Kwesiphamisa izandla, ngicela wonke umuntu osendlini athandaze. Baba, egameni likaJesu, uma ungazi uzothini, ubiza igama likaJesu kuphela. Baba, egameni likaJesu, simi kulomhlabathi waseShowe, siyawukhulekela. Sikhulekela ibandla likaNkulunkulu eShowe, sikhulekela ubukhosi baseShowe, sikhulekela ubuholi bonke baseShowe, political leaders, traditional leaders, sikhulekela izakhamuzi zaseShowe, obaba, omama, intombi nezinsizwa, abantwana abancane eShowe. Siyathandaza, ubuholi bonke baseShowe siyabukhulekela. uNkulunkulu ongenelelayo, sithandazela bonke abasemandleni, sithandazela bonke abasemagunyeni, sithandazela ngisho abantwana, sithandazela konke okusenhliziyweni yakho. Nali iShowe, siletha kuwe, sikhulekela kweqhuma umthombo yemvuselelo eShowe, sikhulekela ukuqhuma komthombo yemvuselelo, ibandla likaKristu eShowe liphakame, iy'nceku zikaNkulunkulu eShowe siphakame, bonke obabizileyo, abazalwane abangasindisiwe sibabizela kuKristu eShowe. Showe will never be the same again. We ignite revival, siqhumisa imithombo, uNkulunkulu wethu ongcwele, okuzogeleza kuphuza abadala nabancane, ngoba wena uyinkosi noNkulunkulu wemvuselelo. Sithi let it be revival. Simemeze Showe, simemeze KwaZulu Natali, simemeze South Africa, simemeze Africa, simemeze umhlaba wonke. Let it be the revival. We pray for the revival. We pray for the revival of the Holy Spirit. We pray for the revival of the Holy Spirit. Let it be the revival. Kusindiswe abantwana bethu, kusindiswe omama bethu, kusindiswe obaba bethu, kusindiswe sisi, kusindiswe obhuti. Let it be the revival. Hallelujah. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. All the enemies of truth, Hallelujah. the enemies of power, In the name of Jesus. the enemies of the gospel. In the name of Jesus. Awanamandla, awanasabelo nagunya. In the name of Jesus. Kodwa ivangeli likaKristu liyanqoba. Amandla ezulu kaNkulunkulu ayadla, adla imindeni, adla obaba nomama. Siyabonga baba ukuthi ayikho into eyovinjwa isitha, yonke imigoqo namuhla iyasuka ngegama likaJesu. Yonke imivalo namhlanje iyavuleka. Onke ama-chains ayawa ngoba uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga baba, sikunika uduma, sishayela uJesu ongcwele izandla. Simshayele inkulu izandla ezimfanele. Somebody say Jesus. Simshayele izandla ethendela uJesu muhle ungcwele. Thank you, Lord God. Sisami ngenyawo kanjalo bathandeka, ngicela samukele umfundisi uXabhashe. Uyena ozosikhonza ngezi namhlanje. Ngishile ngathi shintsha isibhamu manje, ngithi shintsha imagazini. But yonke iyabulala ntanami. Yonke into iyabulala. Shintsha lo kani. Kodwa nithuleleni kule sonto. Yeah. Same Jesus, shintsha isibhamu nje, shintsha imagazini. Asengifake enye. Same gun. uNkulunkulu usemsebenzini, somebody say amen. Without any waste of time, ngicela sishayele uJesu izandla bathanda. Samuel umfundisi uXulu ngegama likaJesu. Zincane lezo zandla. In Jesus' name.